Nginibingelele ngani zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kufinyelela khona lo mbukiso. Makuwusuku lakho lokuqala nje ungakhohlwa ukucindezela subscribe button, uphinde usilandele kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana. Udaba ezokuphathele lona namhlanje udaba luka-Advocate Dalimpofu, uyaziwa uwummeli osemnkantshubovu obebuye abe yilunga le-EFF, ebe usihlalo kwi-EFF. So, u-Advocate Dalimpofu kuye kwadalulwa ukuthi useshile kwi-EFF, wase ejoyina iMK, kepha uthe uma ibuzwa ngalolu daba ukuqinisekisa ukuthi into ekhona ngempela useshiyile kwi-EFF, wase ejoyina iMK. Kuyokhumbuleka ukuthi kumacala abebhekene ne-MK, u-Advocate Dalimpofu ube omunye wabameli abahamba phambili ekumeleni amacala ade ebekwa i-MK Party, kumacala ade nawo nje since iqala emane ingene iphume enkantolo, uyena kade eyimele, kodwa ngaleso sikhathi ube yilunga le-EFF. Manje kusho ukuthi kuthe uma kuphela i-membership yakhe wabese engasayivuseleli, wase eqala eyojoyina-ke i-MK Party. Uthe uma eqhubeka ubuzwa ngalolu daba ukuthi ungabe uMalema umxhumeleni ngalolu daba, bathi uke wazama ukumthola, kepha bangaxhumana kahle. Kepha nathi sazomane sikuqhubekela nje sikudalulela ukuthi kwenzakalani ngalolu daba lakhe, but esingakuqinisekisa ukuthi u-Advocate Dalimpofu usewomunye wabantu abangamalunga we-MK Party, njengoba sazi ukuthi ey'nyangeni ezedlule kade kuhambe uShivambo, kade usekela mongameli we-EFF, wajoyina i-MK naye, nomunye futhi umama naye. So, baya ngokwanda nje abantu abaphumayo ku-EFF bayojoyina i-MK Party, nokwenza ipolitiki isidide umqondo. Asike sive kuma-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba. Danke, siyabonga.